Tell my friend, tell my friend, uyanyakaza manje. Inkukhu iyakwazi ukuzala amaqanda, kodwa ongawazala amaqanda abona into yokudla emaqandeni. Kodwa inkukhu ayibona amaqanda, kodwa ibona amantshwele phakathi kwamaqanda. Indlela usathana abuka ngayo akuyona indlela uThixo abuka ngayo. Ayiyona lento usathana athi uyiyo, kuthi labo ilento amaZulu athi uyiyo. Into engiphaza ngamaqanda awaphumi esidekeni, kodwa ahlala ngaphansi kwenkukhu. Yebo, ahlala ngaphansi kwenkukhu kuba khona izinto ezifonayo enzothi hlala ebukhoneni bakhe engasuki kunezinto ey'salekayo. Babu, noma kuthiwa sifuna ukubulala inkukhu, athwele ngiyamsaba umuntu othanda ubhanana kodwa isihlahla sikabhanana asithatha, ngoba ubhanana uyamila uphele kodwa isihlahla sihlale sikhona. Njengoba singathanda uThixo ungathandi into zakhe, ukuthi kodwa mfunani umbuso wezulu konke olidingayo kuzolezeka. Uma sifuna ukubamba amajwebe maningi angeke siwabambe, kodwa sibambe inkukhu abazemaze bambe inkukhu. Zonke izinto ezifonayo uma angene ngaphansi kwenkukhu kushintsha igama lasabamakaka, kodwa sekuthiwa yintsholo. Ukholo wadibana noJesu washintsha igama